Ukuthi ngokuza kwami kuwe, baba umprofeti, Go tla ha ka ho wena, ntate moprofeta, ukhona umehluko go na le phapano esengubonile. e setse ke e bone. Ukhuluma enkulu indaba lo mama. O bua taba e kgolo mme ona. Ingithusa kakhulu E ntshosa haholo ukuthi ubuthakathi obungaka gore boloi bo bokana obenziwa abantu bo etswang ke batho ebenza kubantu, ba ba etsang ho bathong. Abantu banesibindi senyoka Batho ba na le sebete sa noha sokuvala, sokuhlupha abanye abantu sa ngobuthakathi. ho kwala ho hlopha batho ba bang ka boloi. Ukhuluma inkinga uba uthi endlini A re ko ntlong iy'mpukane bey'gcwala. Awubaba ugogo muze mama, iy'mpukane bezenzani, mama? Dintsi ne di etsang? Ugogo. Kule ikhethini belivala ikhethini lonke, ifasitele lelikhulu. Ivalwa ziyimpukane. Kwala ke Ivalwa zimpukane ezihlaza, kusho ukuthi ziqale ukungena ngineviki eliyi-one ngene kuleyo ndlu iceda ukwakho. And then le ndlu yema yangasachubeki, silala kuyo ingakapheli, seyina-9 years manje, soloko ayikapheli. Iy'mpukane zigcwala ikhethini. Dintsi di tlala curtain. Bezivala ikhethini. Nani futhi netshe ebeliwa phezulu, khona into kadiwa phezulu. Lejwe le le wa hodimo. Itshe belishaya ubusuku nemini, ugogo athuka athi, "Hhayi, kusho ukuthi leli tshe lizobulala mina." Umama wami ngize naye la ekhaya. Niyeza la ekhaya. Tlile mo gae. Uhlala ePitori? Ngihlala ePitori. Njengoba ukhona usuke ePitori. Ngisuke ePitori. Weza la ekhaya, wathola iy'nsebenzo. Ngathola insebenzo la ekhaya. Ihambile manje impukane. Tsamaile. Hambile manje impukane. Ake kushaya ihlombe. Shapa matsoho. Itshe lele bekushaya itshe. Lejwe lena. Itshe leli belishaya ubusuku nemini, imfene bezithu omunye engakhelene naye washo ukuthi amasimba wemfene anjani anjani, ngoba ngihlala ngiwathola la ejardini lami. Ngathi hhayi, ngatshela umkhulu, ngathi, "Emkhulu, kusho ukuthi la masimba esiwathola esithi ngoba umuntu noma ngowenja amasimba wemfene zihamba ziyi-two, zigibela singakalali." Kuney'khova ezimbili nazo futhi, kunalabo blue cop bangagcwala ngisho i-20 litre abala endlini yami. Konke lokho kushabalele. Konke lokuphelile baba. Wathola insebenzo kamprofeti. Tshebetso. Wathola insebenzo kamprofeti. Zaphuma izinto. Ake shaye ihlombe. Shapa matsoho. UNkulunkulu, siyaqedela, uNkulunkulu makakubusise kakhulu. Hlohonolofatsa haholo. Amen. Makuvuleke yonke into yakho. Ntho e nngwe le nngwe ya hao. Umama usuka from Pretoria nje wena. Mme o tswa Pitori. Okukhomba ukuthi ulandela into ephilayo. Gore o latela ntho e phelang. UNkulunkulu akubusise, mama. Modimo o hlohonolofatse mme.